Ya webhuti angeke ukusiza ungiphakamela ke mina. Mhlambe mawuke wayibona i-channel yami ayincithisi futhi ayincengi. Shothi usayonda zake empilweni yakho ngoba uma wey'ngane zakho uzofaza nje lapha kwi-channel yami manje. Ngizama ukukuthola uyangibalekela. Ayikho-ke into engizoyenza dokotela. Share wonke ama-details akho ngisho i-surgery yakho uzobona ukuthi uma ngabe ungondli kwenzakalani empilweni. Ngena manje sengi-live ngena ngaphakathi manje ngi-live. Niyadlala nina. Sonivova nina niswa. Wesiswa sebumnyameni manje. I think i-camera ayivulwanga angazi kwenzakalani. Yeah. Awungenanga endlini wakhanyisa ugesi. Imhlola ke le. Tosiswa sevele epatanisa manje. Kwenze njani? Bengisendleleni. So ngapha eceleni uma ngicela ukuthi ngivule. Okay. Awuchaze indoda yakho le. Bekuwumuntu wami kahle kahle. Ngi-confuse ubani lo fanele ngimondle. Na ngebuza ethondle bani obuconfuse yena ubantu afana mondle. Ngitshela ukuthi ulihle no okuhle mhlawumbe ubangalele iphone number yakho and kusho ivoice yendoda. Ngitshela ukuthi ulihle no okuhle. Awumphindele sisubantu afana yamondle. Ulihle no okuhle. Oh okay abahlala kuphi? eKempton Park. Oh okay. Mhlambe uzoyizwa ivoice yakho bese yacabanga ukuthi fanele ahlaze ikhanda. Mana asikhulume uthi kwenze njani ngalo baba lo udokotela. Udokotela wakusiphi isibhedlela lo? Angimazi manje usebenza kuphi because uyashintsha ibhedlela. Udokotela medical doctor. Medical doctor. Oh okay. Yenzeni medical doctor. Ngoba i-medical doctor mina ngibona iring esandleni sayo bengisamangele. Ishade ngamuphi unyaka? Lo mfazi ashade naye angazi ukuthi sebashade isikhathi esingakanani manje. Ingane nithole eshadile. Nithole eshadile ingane. Yeah, kodwa hayi nalo mfazi lo. Because abantwana abadala, ulihle una 14 okuhle una 12. Ngithi mina niyithole eshadile angibuza ukuthi namuphi umfazi ngithi niyithole eshadile ingane ubeshade nomunye umfazi ngithola ingane. Yebo. Wena ubumfazi wangaphaba umakhwapheni? Yebo. Ubuwazi ukuthi umakhwapheni? Hayi ngoba abantu besifazane nesibindi kodwa kulungile yini okhala ngayo?
besivumelene ukuthi uzonginika imali every month bese abhadale ne-school fees. And then e-school feesini wahlala wangasanginika imali. Then bese ngizitshe ukuthi hayi akusenandaba noma anganginika imali as long as kukhona into ayenzayo abhadale school fees. Ngimangala mina mangithola istatement se-school fees basithumela kimi bathi abantwana bayakolota i-school fees. Mase ngimfonela ngithi ngiyambuza akasafuna ukuphendula amafoni ami ngamthumela lezo statement enginikwa isikolo. So leso statement usireceive nini? From last year. Ngizithole last year. Ngizithole from 2024 ngamtshela wathi ekhona iphutha elenzakalayo yena uyabhadala. Ngathi okay. And then last year because mangimfonela akasaphendula ama calls. Ngithole esinye statement futhi imali seyifika la ko 50,000 60,000. Nangu uyangifonela Mbambe khona la mbambe khona la simuthi. Mbambe mfaka kwi-speaker. Faka speaker simo. Kunomuntu ongisendela izinto lana should I publish this and what. Unikezwe uwe. Yeah, kanti uyakwazi ukungifonela. Kanti uyakwazi ukungifonela mina ngithi awusenawo amanamba wami. No. Angisho manje njengoba ngikhuluma nawe uyangitshengisa ukuthi nanga umuntu othi ngikhulume nawe njengamanje. Yeah, ngithi mina kanti wena usesenawo amafoni number wami na. Nginikezwe uye wena Thandiwe. Bongasenawo amafoni number wami. Haya ngaze ngimnike inamba mina. Kunokwenzeka phela lalela. Kunokwenzeka ukuthi mhlambe angisho njengoba engithumelele i-voicemail ithi Thandiwe ethi okuhleni ngathi wathi wait like ima kancane kancane Thandiwe kancane nje kancane ngithi mina uthi ngifonela ngithi angazi ukuthi ubani because I don't know ukuthi mtshela ukuthi akamfonele back awumtshela ukuthi mfonele back akutshela ukuthi why efonela. Yeah, mhlambe mangamfonela back amtshela ukuthi akangifonele back ahloniphe i-call yami ayingifonele back. Kunokwenza ukuthi ngibusy, it does not necessarily mean ukuthi angifuni ukuyiphendula. Yeah, mcela ukuthi akangifonele back manje. Mtshela ukuthi akangifonele back manje. Ufonele back ke leyo number uyizwa ukuthi ithini. Because uyazi ukuthi mina bengikufonela ungabuyi kimi and it's been more than a year now. Okay, Thandiwe. Let me do that. Okay. Yeah. Zobuya kuwe manje kodwa ukukhuluma naye. Yeah, afone manje. Hey vuvukile ngidoctor manje. Sekafuna ukuthi mina inamba yami uyithathe kuwe. Iyakhonakala leyo. Hayi khona. Fona manje. Ngimtshelile ngathi wathi threat into engimtshela ngayo ngathi hey wena nangefona. Indaba into engimangazayo ukuthi manje. Yes. Doctor ngikufonela ngiphatheke kabi emoyeni. Ake ngiqale nje la ngi-introduce kuwena. Igama lami Makancane. I-Popular Act, I think mangabe ungifake ungikhulumisa nomunye umuntu, you're supposed to disclose that according to Popular Act. Angazi noma udokotela usezonginika ithuba lokukhuluma. You record. No, ngicela ukuqala lapho kuqala ngithi sizokhuluma. Oh hayi kodwa kusho udokotela vele ugijima epolice station mina ngiqhubeke nomsebenzi wami ngoba kusho ukuthi mhlawumbe uyongazi later mawungafuna ukunderstand lento engifuna ukuchazela yona ngoba yabo njengoba ngikufonela ngizama kona ukuthi ngimaintain isithunzi sakho manje wena mawuzophinda ube yilawyer or uphinde ube ijudge or ube yiprosecute lo ngeke ukusebenzele because njengamanje ngikhuluma indaba ebalekile ingane yonke inelungelo lokufunda ingane yonke inelungelo lothilwelwe amalungelo awo ukuthi esikoleni uma ngabe eza kithi usisi uthandeka ekhala inyembezi ethi into esengenziwa baba umntwana isekho yinhle ngiyacela nina niyikhampani ningenelele bese wena uzothi kwi-company wrong mayizama ukuthola phela ngizamile ukufonela nge-company number ngakufonela nge-phone number ngakubhalela ku-WhatsApp wangangiphendula but sibona kwi-system yethu ukuthi hayi uyafunda ukufunda but awuphenduli
uthe ungibhalela wathi wena are we threatening you ngakutshela mina ngathi no asikuthreaten mhlamba usazi phela naku ungasazi ngakwenza ucabanga ngathi siyakuthreatena kanti hayi asikuthreaten wena ungasazi thina sisebenzisana nomphakathi bhuti wami silwisana nobugebengu kabuhlungu kabi lalela ngithi mina angisho wena fanele kuzintroduce ukuthi mina ngubani kanje uyabona lo webhuti wami banithiwa wena vele kwasekuqaleni ungithathe ngerespect mangikubingelela ungibuza ukuthi who are you kahle ungichazela ukuthi okay manje wena uthenje usuka lapho wavele wawayeka wonke ama message wabuya kule esekufile yona ngithi hayi kusho ukuthi ngiyapublisha ke mina wathi wena are you trying to threaten me na kanti hayi uyabona webhuti yazi webhuti ngesifike kwi-solution angesifike kwi-solution mina nawe and umuntu ozokwehlelwa isithunzi njengodokotela wena and ngiyakudabukela ukuthi njengoba kunetrend yokuthi akondli uzongena lapha unkosikazi wakhe azabone namahlazo akhe efihlakele. I'm trying to help you but when you are failing to join hands with me mina I'm trying to help you. I'm trying to help your kids. Akusingani zami lezi wena walala nothande wathola abantwana akubona bami. I'm trying to help your generation here. Even if you are smart, you are a doctor, but when you have a generation that you don't take care of, inkinga leyo. Ngesinye isikhathi generation yakhe izoba emdlwembe. I'm trying to help your kids here. Mhlawumbe ungakhipha inzondo yakho kumina. Izingane zakho ziyongibonga ngelinye ilanga ukuthi at least someone who was never our dad fought for us. Lana usisi uthola istatement esiphuma esikoleni izingane ziyakweleta 60,000 esikoleni. You are a doctor. Ekugcineni kosuku izingane kufanele zingabi nalo ikusasa ezikabani. Ngoba usisi lo uyangichazela mayefika ekhaya ukuthi angisenawo amandla. I try to call him akasawabamba amafoni. So lento yenzayo mhlambe ungabona engathi thina siyikhampani ebheda sitshele ngabo Poppy Egg nani izingane zakho at the end of the day as a doctor mazidla ku dustbin you have to calm down uhambe uyolanda abantwana bakho bangadli ku dustbin because yabona njengoba uthandeke ekhaya lethi mina manje sengikhamekile nabantwana laba bayangikhama manje wena as a father you need to come back and be responsible even noma ufaka u10 it's okay as long as it comes from the father. Uthini mangitshela izingane zakho ziyamiswa esikoleni fanele ngingakulwisi mina izingane zakho mamiswa esikoleni because ziyamiswa esikoleni izingane zakho you are a doctor a professional doctor izingane zakho seyipostiwe to abhemi unga lapha ekhoneni izingane zikadokotela ubani babe nawe udokotela izingane phethe iprofile yokuthi ubaba udokotela esikoleni but ubaba uhlule ubhadala school fees for them. What is that guys? Even if you go to court I'll still stand with your kids. Even if you become my enemy I'll still stand with your kids. I mean, I'd rather sponsor them than to obey you and your rules and your laws because you are failing the generation that is upcoming giants in this world. Those people, they are supposed to be doctors. They are supposed to be lawyers as well. You got the opportunity to go to school. Give them that right to go to school as well. Utandega is not looking for a relationship back from you. He's looking for you to take care of your kids. These are your generation, Baba. These are your ancestors, Baba. This is your blood. This is your DNA. There is no one who is supposed to take care of them except you. If you are trying to rise against me, then you will fail your generation, your DNA. I'm just a stranger to you, trying to assist you, to make you responsible for your own kids. You have to take care of them, Baba. You are a doctor. You have a surgery in Foslo. You need to take care of your kids. If you do not take care of your kids, Baba, even when now, if people are saying, okay, we want to go to a doctor, I mean, I'll announce, don't go to a doctor that is very negligent to his generation. Everyone will look down upon you. Even no profile will be played low, Baba. Ngoba, you can never be a doctor, but do not become healthy to your kids. Show them health life. Show them a healthy father. I'm not here to guide you. I'm here to take you back to your responsibilities. I'm not here to guide you. Go back to your responsibilities. Take the invoice and go pay the school. You have been quiet to Tandea for like a year. She paid us to come and assist her. Butaibo, please intervene. So should we leave her? Should we let the kids suffer while they have a father that is a doctor, Bob?
Should we do that? Should we laugh at the situation? Aba mama usukusandisela amaphara. Musukusandisela ngempela amaphara. Lento yenza kwangoku ibhlungu, musukusandisela amaphara. Lezi ingane lezi angehlupheke ukhona. Musukusandisela amaphara. Ingane zakho baba, I've seen your kids over the picture ezakho ngqo ziyafana noyise ngoba nginethombe zakho, but kubhlungu lokwenza kubantwana bakho. Go back and apologize to the mother of your kids. Unakele ingane zakho. Where's the doctor? Yeah. Yeah, because at the end of the day, even nama battles wena obe nawo noma wengane awahlanganisi ingane. Wena nikeza ingane lokufane kunikeze ze father. I never had battles with them. Pho why ungasikhoki school fees? Pho why ungasikhoki school fees? I think that is none of your business because Oh, Makai, you are messing with wrong people. Leonto leo itshela igolo likanyoko ungasitsheli thina ukuthi it's none of our business. Leonto leo ihlebela igolo likanyoko ungasitsheli thina lawo masimba. We care about kids, baba. Ungasitsheli lawo masimba thina. Tina will make you cooperate, baba. Ungasitshela masimba over the phone. We can come to your surgery and force you to cooperate. Ungasitshela masimba wena. Leonto ihlebela igolo likanyoko hayi thina doctor. I think you are not aware ukuthi ukhuluma nabo bani usitshela nje amasimba. Sebekeke kakhulu udelela uyeyisa. Sebekeke kakhulu uyeyisa. I think bakuhlonipha ngeprofile ka doctor kanti yes ngokwencwadi ufundile but emqondweni ugcwele amasimba. If ukwazi ukutshela thina ukuthi it's none of our business that ingane njengamanje zizophenduka amavandali namaphara wena usitshela ukuthi it's none of our business kusho ukuthi wena you are happy killing the future of your kids. Wasitshela amasimba wena. If ikhanda lakho lizina kanje every day baba you have to flush that stomach cock in your head. That sewage has to go out of your head baba. Ngasitshela amasimba thina. Ngasitshela ukuthi ingane zakho is none of our business ukuthi njengamanje exoshwe esikoleni ngasitshela lawo masimba lawo. If usitshela lawo masimba ngiyamzwela umfazi oshade nawo. Yeah, no, I'm just telling you straight. I mean, I don't babysit people. I won't babysit you. If you are damn shit, I won't babysit you. Ngiyakubona uyahlanya wena. Ufuna ukutshelwa straight obuyasangana like ani. Uyasangana wena. Even namanje, the whole public is listening. I'm addressing the issue to you with respect, but uzongiphendula amasimba. Angiphendula amasimba mina. Yeah, mina ngikutshela ngerespect, ngakutshela ngendlela ingane zakho baleke ngakhona. Uzongiphendula amasimba mawuqede. Baba, ungathathi iprofile yokuba udokotela uyifake la ekhanda ukhohlwe ingane zakho. These are your kids. You fucked Thandeka baba, wamithisa wazala ingane. Ezakho lezi ingane. At the end of the day ziyakudinga noma ufile uyayidinga. Kwana uyayidinga lezi ingane. Ngoba noma ufile uyoyidinga lezi ingane. Always ingane rejected yizona eziba productive kwempilweni yakho ngutshela. Qhubeka ureject abantwana ngelinye ilanga ibona bokusiza empilweni lapha. Labo bathatha kahle babeka lapha phezulu bawuvele bekushiye nje bahamba obhema ama drugs but labo balahlayo yibona abawukuphakamisa empilweni kutshela. Hamba onaka ingane zakho. Lento lena udinga nokukhunjuzwa yona. It must be in your mind when you wake up ukuthi ingane zami zilale kahle yini. Ungasanganeli wena. Bazosanganela wena uyasangana wena. Lento le ngakutshela na physical mangikubona ukuthi uyasangana wena. Ufana nomama awuzami ukwenza lokho cash. Hayi mina ngiyakutshela uyasangana wena. Ufana nomama. Yeah, ngimfakile athi asangana wena. Awumcabangela uma wakho akazalanga isithuphethu uma wakho. Uzala indoda emadodeni ewudokotela uyaqeda uba isithuphethu empilweni. Awungazoba isithuphethu wena. Wena ungazoba isiphuphu wena man. Ungazoba isiphuphu wena dokotela man. Ngabe udokotela oyisiphuphu wena man. Ngoba ingane zakho kufanele kuyinakekela ungazoba isiphuphu wena. Zuba isiphuphu wena. Even this thing it will go on my show. Umfazi wakho uzobuka lapho uphendula uphuphu. Everyone, even nabasebenzi bakho, even people who partner with you, they will see ukuthi isiphuphu kangakanani. Mawukwazi ukubulala ifuture abantwana bakho.
njengamanje akusimina ekudifamateayo but uyasidifamata wena ngecharacter yakho nangomlomo wakho ngoba ukhuluma amasimba lawa asuke engqondweni yakho ukhuluma amasimba wena abantu ababukela ishow yakho uyabona ya bayilalela inhlambi every day siyayithuka thina baba siyakutshela var la thina las asithethe amasimba sithethe ivari la baba la ni channel evari la asithethe misimgede la mhlamba awusazi should I share you the link awufuna ukuyibona lapha lana sithethe ivari la every day sithethe ivari thina la ilink yani uthukwana xa uyahlanya wena ujwayela abantu abagobelayo phela thina silambile doctor even the man that you make thina ngeke uze ufike kithina ngemali masitshela amasimba thina hayi bo ungazositshela amasimba wena awubhedelwa kanjani usabhedelwa izinto uhlule ukhokhela iy'ngane esikoleni uyahlanya wena uyahlanya mfethu ayikho enye into edingakalayo njengamanje uvula le mbebebe yakho yomlomo ubalekela ukuba responsible okubalekelayo ukuba responsible ubheka ihlushwa nayidatha lento isebenzisa uTelkom ilapha kaRain kumanje uRain siyayixosha sithi kushawo 6 hlushwa nayidatha unjalo hlushwa nayidatha uhlushwa nayidatha idatha into esimple hlushwa idatha into esimple hayi ungazosibhedela wena dokotela yazi ngiyaqala ubona idoctor ngishayisana amahloni kangaka yazi ukuthi sihleli nodokotela abangakanani thina kwi-channel yethu ndosiyithuka inhlamba but idoctor ngishayisa ngamahloni kangaka ngiqala ngawo idoctor ebalekela abantwana noma sekufona ama-companies eyitshela ukuthi mfethu intervene uma wengane uyakudinga mese wena uyabaleka akasho ukuthi ufuna i-relationship akasho ukuthi ufuna i-grocery uthe take care of the school only my guy you are failing your kids ngiyakuvumela mfana kithi kodwa mfana kithi lento yenzayo lento yenzayo mfana kithi noma ngathi uyanginyanya you will miss me in your life umjito uyoba one vele empilweni okhona ukutshela ivari abanye bayahlule ukutshela ivari mhlawumbe ubathengela ama-XO as a doctor mina ngizokutshela ivari ngoba angincenge lutho kuwena yayitshela ngithi mina ngizokutshela ivari mina angincenge lutho mfethu hamba obhadalela abantwana bakho esikoleni bhadalela abantwana bakho esikoleni mfethu they are owing 60,000 iy'ngane zakhe esikoleni cela uhambe uyoyibhadalela mfana kithi zizowabhala kanjani iy'ngane zakhe ama-exams singabhadelwa hamba obhadalela iy'ngane zakhe esikoleni hamba obhadalela kuvele nazo lezi iy'ngane zakho ufebela umkakho uzuyithola but still awushawa amahloni izothini ex-wife yakho ukubona ukuthi lezi ingane wayifeba ngaphandle lahla kanje uba ngifebela bani angisangani phela mina ekhanda ngifebela bani angisangani mina ekhanda angisangani mina ekhanda ngiyindoda mina emadodeni angisangani ekhanda mina angisangani mina ekhanda hamba ukhokhela i-school fees sey'ngane zakho angithi wena ukude ekuhambeni ubhebhe hamba kokhokha njengoba good kwakho ekuhambeni ubhebhe ngiyindoda vele emadodeni ngiyindoda emadodeni angithi ngiyikhuluma phe kwesilima esingondli ngisuke inhlamba yami ngiyikhuluma phe kwesilima esingondli isilima wena wisilima esingondli wena awondli ngani yindaba unganakekela iy'ngane zakho kanti ezabani iy'ngane ubani hayi sukuphasa kwakho ku-useless man ku-useless you have a career that is unfruitful to your kids. Don't tell me about your career of being a doctor. You are very useless. A very useless doctor who is failing to take care of his kids. You are very useless. Better the security guard than you. You are very useless when. Khona ama-security guard awevuka ney'ngane zawo ungazongitshela amasimba wena. Uyi-doctor yani wena? Doctor ebolile, doctor elahla iy'ngane zayo. Ungazongitshela amasimba wena. Lapha e-Force lo yima bekubona babona udoctor. But iqiniso lithi ungamasimba odoctor.
Wedwa lapho wena mina nginasikhathi sokulwa. Uyasangana hamba obhadalela iy'ngane zakhe esikoleni ziyakweleta. Ngithi mina siphukuphuki wedwa ngibe mina. Ngithi mina hamba obhadalele iy'ngane zakhe esikoleni dokotela. Bathi wena ngendlela okhuluma nayo ngabantu uyatshengisa ukuthi awukhulisekanga kahle awubaza abantu. Ngithi mina kuwena hamba obhadalela iy'ngane zakhe esikoleni. Ngifuna ukuzoyitrace number kanti uyazi ukuthi Angayitrace number. Do you want me to video call? Let me video call you, my guy. I'm using right now. I'm calling you over my S21. Can you see me? Yeah. You don't even know your S21. Vuli camera lapho. Mina ungangitsheli ngetrace. Vuli camera lapho uthatha screenshot. I am video calling you. Accept the video call. Vula yona uthatha screenshot. There is the mother of your kids. Uyababona abantu bangakanani. There is your picture. People are listening. Uyabona? Mina anginaso isikhathi sokucashela wena. balalela uthukana. Yeah, balalela ukuthi udokotela kondli. Uthukana. Yeah. Uthukana. Yeah. Oh, okay. Balalela ukuthi awondli. Ubuza nokukhuluma nangegolo likaMama. Yeah, balalele. Yes, balalele everything, doctor. Nonsense likhuluma. Balalela everything. I-nonsense yiphi ukuthi fanele ubhadalele ingane esikoleni iyona nonsense leyo. Ukuthi uthi igolo. Hey, ungazongitshela ezinye izinto wena. Focus doctor. Lana kufuneka imali yengane ukuthi sihambe ziyokhokha esikoleni. Focus. Kade ubalekela umama wengane for the whole year awusibhadala isikole wena. For the whole year isikole awusibhadali. Usibhadala nini isikole sabantwana? Ungabhadali school fees. Qambelani futhi amanga wengane uthi inamba zakho uyithole kumina. Awazi uyithole kumina, uyikhiphe efonini yakho because uyazi umenze slim umarchivile futhi. Makhavile yini lokho manje? Uyabona uyidoctor. Mara uyidoctor mfethu uhlulwa ama terminologies lapho uyidoctor. Shem. Shem. Lalela ngutshele. Ngithi mina kuwena akushintsha ukwenza uhambe uyobhadalela izingane zakhe esikoleni. Mina into engizoxoxela yona nje mfana wami. Angeke uyibhadalele uzongitshela lokho. Lalela kamfana wami. Angeke uyibhadalele yiloko ufuna ungitshela kona. Ngithi lalela angisiwumfana mina. Angisiwumfana mangazuthi izingane efanele zesikoleni. Umfana wami. Lalela yabona ngoba ngazuthi izingane efanele zesikoleni angisiwumfana mina. Ngathi umfana wami wena. Okay bhuti omdala, umdala ngani ngamasende? Umdala ngokunithisa ungondli. Yini omdala ngayo? Umdala ngokulahla ingane. Okay, yini omdala ngayo? Umdala ngokulahla ingane. Nomlomo wakho lo. Mana, yini omdala ngayo ke wena? Ake sithi mina ke ngumfana. Wena yini omdala ngayo ngokulahla ingane? No, ngimdala ngomlomo wakho. Umdala ngani? Umdala ngoba i-medical doctor. Ukuthi mina ngithukana. Mana, umdala ngani? Mana, umdala ngani? Umdala ngokuthi ingane awuzondli. Mana ngiyakubuza ngifanele kuphendule. Okay hlakaniphi. Okay ake sithi uhlakaniphileke, ake sigcobe sithi uhlakaniphileke doctor. Yini ohlakaniphe ngayo? Uhlakaniphe ngokungazondli ingane. Ake sikupheke iziqu ke sithi uhlakaniphile. Okay mana, ukungayithuki mana ukungayithuki inhlamba kuyazondla iningane. Man, njengoba ungayithuki inhlamba, ikuphi okuhle okwenzayo yazondla ingane? Indlela ocabanga ngayo. Mana bhuti wami, ake sithi ke njengamanje, vele wena ke ake sithi mina ngirong ngisibozi. Okay, right. Mina ngi-South Africa ya understand ngiyisibozi vele ngisilahlwa ngusathane ngi-right. Mana ngifuna u-understand mina imini oxubayo. Lalela ngitshele. Mana ngitshele, linda ngitshele, lalela ngitshele. Mina vele ngiyisibozi ngusathane yonke lalela ngibuze. Wena ke since uyingelosi awuzondla ingane. Baleka. Gone is the doctor. Dokotela wonke uyabaleka ubalela izingane zakhe ziyakweleta esikoleni izingane. Zomiswa izingane singawabhala ama-exam. Uyabaleka udokotela. Igama lika dokotela likhona uyabaleka udokotela. Shono sisamagama akho udokotela. Dr. Lucky Bhekane Shabangu. Yeah. Uthe surgery yakhe kuphi neGoli?
Ise-Vosloorus. isefoslo. Yebo. Balekela iy'ngane zakhe, iy'ngane ziyakhishwa esikoleni, iy'ngane kweleta u-60,000 rand. Wayeqamba amanga ngima wengane athi uyayikhokhela iy'ngane esikoleni kanti akayikhokheli. Kuthiwa nje akakhokhela iy'ngane esikoleni, ukudla kukhona zizodla la kudla khona uma wazi. Kuthiwa nje akakhokhele iy'ngane esikoleni. Naba bebuza bethi uDr. bani lo? Lucky Bhekani Shabanga. Walibona ipasi lakhe? Yebo. Uzothamba lo. uDr. Ngondle.